Kulabo ababuzayo ukuthi ngiphuma kanjani kwi-matrix nayi eyokuqala, uphuma ekubukeni izindaba ngoba lokho kusho ukuthi wena noma ucabanga ukuthi umzimba wakho noma ingqondo yakho iphumule, kakhulukazi abantu uma bephuma emsebenzini befuna nje ukuyirelaxela, umuntu uvula ahlale abukele i-TV, nange-weekend umuntu ahlale abukele i-TV. Uma ubukele i-TV, lokho kusho ukuthi umqondo wakho awu-generate ama-thoughts amasha noma imicabango emisha ngoba wena uhleli ingqondo yakho noma ingekho active, kusho ukuthi ukhohliwe kancane yinkinga zakho nezinto ezenzakala empilweni yakho, kodwa lokho okubukayo ikona lokho okungenayo kube imicabango yakho. Awukukhethi-ke kodwa futhi-ke lokho okufakayo ngoba akusuwena okhethayo ukuthi ngabe kudlalani kulo mabonakude wakho owuthanda kangaka. So kubalulekile ukuthi noma uyibuka i-TV, kubalulekile ukuthi ukhethe ukuthi yini into oyibukayo kumabonakude wakho. Uma sekudlala ezezimakethe noma sekuyiwa ku-ad break, cifa phela ungayifaka i-volume ibe ku-mute ukuze ungazungenisekela imiqondo ehlukahlukene ukuze wena ube isisulu salaba bantu abakhokhela umabonakude ukuthi ukufake umqondo wabo. Okubalulekile-ke nje ukuthi mangabe ubuka umabonakude futhi ungalali nomabonakude udlala, ngoba uma ulala ubukela i-TV kusho ukuthi wena i-subconscious mind yakho noma ekujuleni kwengqondo yakho enhlizweni yakho kuzofakeka lokhu okuzwayo. So kuyingozi kakhulu ukulala nomabonakude. So wena ozomekela kusofa kubi lokho, ingane yakho ezomekela kusofa kubi lokho, ngoba ingqondo yakho iyalalela noma usuzumekile. Lokhu ekulalelayo ikona okuzoba i-program le ozorana ngayo usuku nosuku. Okunye-ke uma ubukela umabonakude akufanele uvele ukuthi hayi manje sesiphelile isiqephu ubusibukela bese uyacima bese uyahamba uyolala. Ake uqale wenze ezinye izinto ezingaphandle kumabonakude. Abathandazayo bangathandaza, mhlambe ungafunda into, ufunda incwadi noma inspiring story noma ulalela ama-affirmations ngaphambi kokuba uzumeke. Nasiya kodwa-ke istephu sokuqala, noma ubuke umabonakude, angazi ukuthi yini lento enkulu kangaka ngabantu abathanda iy'ndaba. Awuna business nokubukela iy'ndaba uma ungeyona i-advisor ku-MEC, nakhona okuyiyona ndlela yokukutrapha leyo. Government is slavery. Sizokhuluma kodwa ngalokho ukuthi sisho ukuthini masithi government is slavery. Kanti-ke futhi iningi labantu bayamfuna uhulumeni noma bayafuna ukusebenzela uhulumeni, kanti abazi ukuthi sebeyofaka ogibeni lokugcina. Kodwa-ke angikho lapho bengixwayisa nje kulabo ababuzayo ukuthi uphuma kanjani kwi-matrix, uphuma kanjani kulo mhlaba lo esikhontrola kuwo. Nansiya into enkulu, nansiya indaba enkulu ikumabonakude, ikumabonakude. Ungaba nabo Netflix nazo zonke ezinye izinto, kodwa nakhona kukhethe lokho okubukayo, kukhethe lokho okubukayo. Uma ubuka umabonakude, angenza nje isibonelo, mhlambe ubukela i-movie. Isikhathi esiningi umuntu uzothi hayi mina ngithanda ama-horror, mina ngithanda ama-sci-fi, mina ngithanda ama-romantic movies. Umsebenzi womabonakude ukushintsha indlela ozizwa ngayo ngaleso sikhathi. Abantu ababukela i-acrimony, iya-Tyler Perry baba nama-opinion ahlukahlukene nendlela abazizwa ngayo. Indlela ozizwa ngayo ngesikhathi ubukela i-movie uyayithatha leyo nto uyise emphakathini, ngoba ngesikhathi uyibukele kuyatshaleka kwi-subconscious mind wakho. Yikho kubalulekile ukuthi ungabukeli izinto ezingakhi noma ezingebe zibe nomthelela omuhle empilweni yakho. Awugaini lutho ngokubukela izimpi noma ukubukela i-action. Kanti ukubukela u-action noma izithombe ezishintsha ngokushesha, yikho lokho okwenza ukuthi ungakwazi ukuthatha incwadi uyifunde uhlale nayo kuze kuphele i-hour uyibukele. Uyazi ukuthi kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ukuthi wena ubukela i-channel mhlambe or i-program edlala u-30 minutes, kodwa emva kwa-5 minutes kufakwe i-ad break. Lokho kusho ukuthi ingqondo yakho iya-short circuit-eka, i-concentration span yakho iyehla, concentration lifespan yakho iyehla, ngokuthi nje ubukela into bese ngena imakethe
usuyazi ukuthi ingqondo yami ayisaconcentrate, usuyazi ukuthi ungenza noma yini uphume kuleyo nto, uphinde futhi bayidlale ubuyele khona. Lokho kwenza ukuthi yikho ungakwazi ukuconcentrate ufunde incwadi. Uthatha incwadi uyabhoreka ngoba awukwazi ukufocusa, awukwazi ukupheya i-attention. Yikho kungcono ukubukela i-series ku-Netflix ukunokubukela i-program edlalwa ku-SABC 1, just as an example. I hope it is clear. Ukubukela kwakho i-TV akusho ukuthi ku-wrong ngoba kuyakufundisa kwezinye izinto, kodwa isikhathi esiningi uma ubukela i-TV zikhethe izinto oyibukelayo. Iy'ndaba, abantu bayayithanda indaba. Abantu bathanda indaba, kodwa ngizokutshela ukuthi ngobani. Ngoba ukhule umzali wakho eyithanda indaba. Ukhule ekhaya kini beyithanda indaba. Nawe usukhula usunomuzi wakho manje, usunekwakho noma usune-apartment yakho, usuthi indaba nje siyayibuka ngobani. Usu-actor njengomzali wakho. Lokho is just i-behavior oyifunde kubantu abeza ngaphambi kwakho. Hayi ukuthi uyathanda indaba wena. Uthandani? Uthanda ukuthi bakushokhe, bakutshela ukuthi kwenzakalani ezweni, ukuthi izwe lonakele kangakanani. Actually ayikho into oyigenayo nangokwazi ukuthi uboshiwe yini umbulali kaSenzomeyiwe. Ayikho into oyigenayo ngalokho. Ugeyinani? Ugeyina ukwazi. Into oyigenayo ukushintsha kwama-emotions wakho. Ngesikhathi ushintsha ama-emotions wakho sekonakele ngawo. Into ozokwenza ukuthi impilo yakho ibe right, izinzwa zakho, ama-emotions wakho, imicabango yakho kanye nezenzo zakho fanele zibe in harmony, zenze into eyodwa. Ngesikhathi ubukela i-TV ungathi wena hayi mina nje ngiconcentrate kulokhu nalokhu. Ngesikhathi ubukela i-channel iyakususa, ama-emotions wakho ase different. I hope it helps.